Angikubingelele ngikwamukele kuhambo that journey la kweza sekhaya network igama usithembiso isibongo usibisi sekuphinde kwaleso sikhathi ke la isihlangana khona sithi siyabheka nje uhambo lomuntu othile ukuthi ake sihlale naye phansi asilandiseke ukuthi olwakhe uhambo empilweni lube kanjani. Asikwenzi ke lokhu ngoba sithanda indaba but inhloso yokwenza ukuthi abanye abantu bafunde uhambeni lomuntu osengaphambili ngoba ngesiZulu ke kushiwo kuthiwe ke indlela ibuzwa kwabaphambili. Namhlanje ke sinayo ke guest yethu ezokwazi ukuthi ke isichazele kabanzi ngolwayo uhambo empilweni. Uma kuukuthi ke nawe nohambo olufana nalo lolu noma oluhlukile ofisayo ukuthi ulixoxe nathi nabantu balazi kulula uyasithinta lapha ku 061 401 7076 061 401 7076 iyona number ke okwazi ukuthi usithinte kuyona. Singakukhuthaza ukuthi ungafoni kodwa uthumele nje uWhatsApp noma uthumele SMS siyakwazi ukuthi thina sibe sesibuyela kuwena. Ngale kwalokho sengayithumela ke ne-email media@gmail.com media@gmail.com. Asingapholisi ke amaseko guest yethu ngiyibona la isiyalangazelela ukuthi ilikhulume lelo daba. Asikwamukele sikubingelele kuhambo la journey Mr Mbatha. Sibingelela kakhulu umsakazi sibingelela nabalaleli ekhaya siyathokoza ukuba kulomsakazo namhlanje mina. Noma singekho ke emsakazweni namhlanje sikuyi podcast kodwa kulungile ke mfethu. Asibuyele emuva. Usifiso. Usifiso kaMbatha. Ukukhulelela khona kaNdengezi ePitoli. Lokushini la kaNdengezi ePitoli. Kusho ukuthi usifiso semncane ngoba mayithi ePitoli uma ngikhumbula kahle ePitoli indawo isanda kwakhiwa. Yes, sifike ePitoli ngo92. Okay. Yes, ngizalwe elokishini Road 1. Then kwaso ngesikhathi sezimpi ke ngo92 naka hayisabaleka seza ePitoli. Kuthiwa babaleka nami beza nami la ePitoli. Bese ngifuna ukubuza ukuthi kahle ukugwala into yakho. Into ebalekayo. So how was life Road 1 elokishini musakhumbula khona ukukhumbula ngaleso sikhathi? No, akukho engikukhumbulayo ngoba ngise Road 1 ngake na 2. Semncane kakhulu. Yes, ngisemncane kakhulu ngoba ngazalwa ngo90. So kwaba khona lokho ke ukuthi unyaka wokuqala ke ngangumuntu okhala kakhulu so kwakunezimpi so abanye abantu babebulawa ngenxa yezingane ezayekhala. Utholakala ukuthi nansi ingane bebengichazela ukuthi bazi babaleka kanjalo ke babalekela la ePitoli ke ngoba ePitoli hayi kwakuquiet befika ke bebalekela besuka izimpi leza eselokishini. Then man fika ePitoli imaphi nama memories onawo about childhood yakho lapha ke ePitoli? No, ePitoli ngithe ngifika sengikhulele ePitoli ngibe umfana nje onohlupho kakhulu, ngibe nomfana nje oshintshe ibehavior khule phansi kwesandla sabazali, ngawumuntu nje oyihluphelayo, oyitshontshelalayo. Kunegama elisetshenziswayo ke ngaba yigenzi nje ngimncane oba ngikhumbula kahle ngifunda eLokhuzeni standard 4 sasibiza ngostandard ngekhathi zethu kwamanzini ngangike ngilove esikoleni sihambile nje siyotshontsha amasonto ezimoto singena phansi kweemoto sikhipha idatha zemoto zonke lento kusadumela izinto zoJeep baqala kusayimoto lezi kuthiwa ama Sierra sasitshontsha idatha lapho sikhanda imoto standard 4 nje kuya ku standard 5 ngibe umfana nje ohlupho kakhulu. Yazi ngibuka iage uma ukhuluma ngo standard 4 standard 5 wenza lezi zinto nizitshontsha niyisaphi lezi zinto ayaphi amasonto nale idatha sasitshontsha lezi zinto lezi sasinikeza omunye ubaba esasisebenzisana naye ngize ngimbalule ngegama esasisebenzisana naye baningi kodwa abantu esasisebenzisana nabo baningi abanye sebahamba futhi nasemhlabeni. Sikhule nje siganga nje baningi kakhulu ngoba bezinyama kakhulu sihamba siya kuMamdekazi siyokhiphe amasonto emotweni. Ngikhumbula kahle kunenkampani ekaye ngajahwa iyona ngangifuna standard 5 ngijahwa kaMamdekazi kunendawo ekuthiwa ika Salim ikhanda imoto. Ngikhumbula kahle ukuthi ngangitsho ukuthi ngiyogcina lapho ubugebengu ngigejwa amapholisa ama security siphuma ukuyotshontsha amasonto imoto izophena libhithwa lapho. Kanti kalolo suku isecurity likhona ligadile sagejwa inhlamvu nje lapho siphethe kodwa into esasithunywe wona sabuya nayo. Kusho ukuthi iqiniso lento yokuthi einganeni ezenza ubugebengu
kusuke kunomuntu omdala okhona behind. Yes, kusuke kunomuntu omdala okhona, ayikho nje ingane engavele ithathele nje isinqumo ngoba ngangingakwazi ukushayela imoto that time. Shuthi ngamanye amazwi ngake ngisuke namasondo kaMamdekazi kuze ngiyofika kaNdengezi. Uzowenzana namasondo? Shuthi kwakukhona umuntu wayengidrivile lapho ukuthi ngithi mase sengingathathela amasondo ngiyafaka emotweni ukuthi sizokwazi ukulokhuza ukufika kaNdengezi. Ngake ngize ngisuke namasondo kaMamdekazi ngize ngifike nawo kaNdengezi. Ngesikhathi kwenzeka yonke lento because ngiyayibuka le age yokuthi kusho lapho uko 12 years uko 11 ngendlela engibuka ngayo. Yes, ngangisamncane kakhulu ngoba ngibuka isikhathi ngoba ngikwazi kwathiwa ukureview kwami nje ukuthi ngihambe ngiyofunda eChasweti kwa review khona esikoleni ukuthi no yazini lo muntu lo usmart akashesha akaphume ngoba ngismart ngokwezenzo kodwa ngihluleke esikoleni kodwa ngismart ngokwezenzo kodwa no hayi kwaba inhlanhla kona kube kwakuyizikhathi zamanje lezolangeni ngabe ngayiswa khona elangeni. Asibagxeki njalo ulangeni kodwa ngiyasho ukuthi isikhathi samanje kube isikhathi samanje ngangiyiswa khona kulangeni. Bathina abazali ke ngesikhathi kwenzeka yonke lento khona into abayinotisayo khona lolu shintsho abalinotisayo uma belinothisa ikuphi abakwenzayo mhlawumbe ukuzama ukuthi ke bakubuyisele endleleni. No balinothisa ushintsho but ngase ngase ngibanjwe iado yayingekho into engalungiseka. Niyabusa madoda namanje uado. Yeah, yayingekho into. Ngoba thina ke leyo nto nje engaqondiswa ngemvubu nje. Phume enyayo ekhanda. Hawu sasibuya izintatha thina emakhaya sijombe kodwa umthetho ukhona uqinile umthetho ubaba engathinsi kuze kube imanje nje ngisamsaba kodwa ngangingenile kulezo zinto lezo ezinye nje akazazi izinto engangidlula kuzona uzaze ngoba sengimdala sengimxoxela ukuthi yazi mina ngikhule kanje kodwa bungazi cause ubaba bethu thina abafani nalabo baba bamanje laba bagona izingane. Qala ubaba bethu nje kuubaba nje ungakazi uhambe nobaba wakho ePineTown ungakazi uhambe nobaba wakho uyothenga ukuthi uyokwenza iCross nobaba wakho unamba baweni. Imake bakususa ke manje esikoleni eselokishini kwathiwa hamba eChatsworth. Yes. Then kwenzakalani uma ufika lapha ushintsho lwabakhona angifuni ukukhuluma kakhulu mhlawumbe sikuhlanganise kokubili sihlanganise lokwesikole because angithi ke wabalula la ukuthi you were not performing kahle esikoleni ngapha. So laba khona ushintsho uma ususe esikoleni sixube inhlanga nakwi behavior futhi ngiyafuna siyibheke eyokuthi kwenzakalani ke khona ke manje wayishintsha lemkhuba noma waqhubeka nayo. Laba khona ushintsho kancane ngenxa ukuthi ngangisenginalento ukuthi angisekho available kakhulu kaNdengezi. Shothi ekseni ngihamba ekseni ngize ngibuye ntambama ngabo 4. Okay. So ngihamba ngebhasi kwaba khona lokuthi isikhathi esiningi ngisasithole but kwaba unyaka wodwa nginaleyo nto ukuthi ngiyahamba ngalokho second year ngase ngikwazi ukubuya early ngoba ngase ngidoje sengifunda standard 7 ngase ngidoje ngase ngazi ukuthi hey ngiyayiphumela ngiyahambela ngaqala nje izinto ezirong ngabuyela back kwimpilo ngase sengiwest kakhulu ke ngoba ukuya khona eChasweti azange ngisize ngalotho kwagcina kungisiza kodwa ngizosho ukuthi kwagcina kungisiza phi kodwa sengangumuntu nje owaqhubeka nawe ubugebengu nokuqhubeka nawe ukuhlakanipha ngoba ubaba waphelelwa umsebenzi wayesephelelwa ngoba wayesembonini yasemaTexini wayese ama-tax akhe ayise ayalokhuza ayawa then kwase waqala ke lapho ngayibona impilo ngenye indlela ngase ngibona impilo ngenye indlela ngase ngiyafocusa ke esikoleni then ke ngase ngiba umuntu othandekayo nasesikoleni ngase ngishisho ngisho negama ngabizwa ngoMoses. Imake Moses ake sibuyele emuva njengoba sumdala manje kule age okuyona uma ucabanga ubuyele emuva lento yokuhlupha yayivelaphi because angikuzwa ukukhuluma indaba ukuthi mhlambe kwakuyisimo sasekhaya kuyavela ukuthi ekhaya kwaku right yonke into kunamatekisi so wawungaphoqiwe isimo sasekhaya futhi akuveli ukuthi kunabangani ukuyibona ababekuhlohla because kuba kwabangani I don't think ungayidojela noma ususiwe kubona ususeChatsworth kusho ukuthi ukhona umsuka wawukuphi. Ngizothi ukhona umsuka kodwa futhi ngiphinde ngithi ngenxa ukuthi phela mina ngikhuliswe kahle ekhaya ngikhuliswe nje ngediscipline into eyangenza ukuthi ngize ngifike ebugebengweni ngize ngenza izinto abantu ababengazi ukuthi ngiyazenza ukuba nabantu kwi-associate nabantu abadala ngihlale kakhulu mina nabantu abadala. Okay. Ngihlale kakhulu ngabantu abadala mina ngakubalela uLindani Mdluli
ngikubalele bonke abantu abadala, ngikubalele obhuti isiquza sebahamba emhlabeni, ngikubalele bonke nje abantu abadala bengihlala nabo bala kandengezi abebengibiza ngenkabi, bebethi mina ngiyinkabi ngoba bengismart, ngismart entweni edila nelokhuza neimoto kanje. Yazi ngenza ngiyibona ukuthi ngiguge ngempela manje, because uma ubala oLindani uLindani kwakuyingane nje, ngikhumbula the last time ngimbona ejahelwa amaphoyisa wabalekela kumina, kuyingane nje ngiyaziyo kumfana omncane engimaziyo engibiza ngobhuti, ekusho ukuthi ngiguge ngempela bafethu. Yes, uLindani nje usuku nje ahamba ngale emhlabeni bemdubule ePine Town nje, safika nje siyobona ukuthi ushonele lephi nje ePine Town, because ngangimthanda. Kwaumuntu kwabanye abantu engangibathanda oNdo ngikhule mina ngaphansi kwesandla soNdo. No bafethu, ngicela sithi masiqhubeka nale interview nale ngxoxo yethu, ningibize ngobaba uSibisi manje. I think I deserve it. Imake mfethu ubusaphendula le ndaba yokuthi ke umsuka imuphi, kusho ukuthi ikona lokuhlala nabantu abadala kunawe. Yes, umsuka nje kwaba ukuhlala nabantu abadala kunami, ngaba smart, ngayingane smart kubantu abadala obhuti bami. So then ngase ngifunda izinto ke, then eziningi angifunda, ezinye ngishaya ngathi angiyiboni kodwa ngiyibona, babone ngoba sengibenzela bona, bethi yenziwa le nto, uthola ukuthi yenziwe yimina. Bathi okay hayibo yenziwa wena kanjani, bathi unamanga ke kwenza le nto le, thola ukuthi yenziwe yimina. Ithothi yenziwe yimina le nto, kodwa bona bengakholwa ukuthi yenziwe yimina. So ukuhlala nabo bengifunda izinto eziningi, ukuhlala nabo kungenzeka ukuthi nanokuthi ke inye into eyangidrivela ukuthi ngize ngihlale nobhuti abadala, it's because ngikhule ngingenabhuti. Okay. Ngikhule ngingenabhuti mina nje, obhuti bami basheshe bahamba emhlabeni. So ngine-anger vele ukuthi anginamfowethu, uma ngiyodlala nontanga bami babe ngicwasa ontanga bami ngoba babe nabafowabo, uthi mekudlalwa ibhola ngiba ngedwa nje, konke ayidlalwa nje kakhulu ngasekhaya kwakuthiwa ilokhi la okuthiwa khona musha igoli fanele ukhiphe umuntu ongamsabi. So ngangumuntu oqala okhishwa ngoba ngangenayo umuntu, usho ukuthi wonke umuntu engidlala naye wayinobhuti wakhe noma bebe ngathathu ngifamily, bebe ngathathu, sokuthi mina nje ngingedwa nje. So ngagcina ke sengihlala nobhuti abadala ngaleso sizathu ke. Bahlala nobhuti abadala, kubhuti abadala kwakumnandi kubona ngoba ngangivele ngazi ukuthi vele ngiyintwana. Ngase mase ngibuyela kuntanga bami ngisho ngesibhaqa. Oh, suyashaya manje. Hawu ngiyashaya. Ngilwe kakhulu ekukhuleni kwami. Kodwa abantu abaningi abakwazi lokho, abantu abaningi bangibone njengesara, abantu abaningi bazima imanje lami. Kakhulu nje. Ngaphambi sifika ke kuleli manje, ulaphana ke Chatsworth, wafunda khona. How was life esikoleni ke njengamanje, because khona lento ejwayele ukwenzeka ekutheni ingane ekukhule ifunde lokushini, uma isishintshe siyofunda kule sikole esiqobe inhlanga, uthola ukuthi kuba nama difficulties akhona. Kuwena kwahamba kanjani? Kwangilekelela kakhulu ngoba kunezinye izinto ezinye ngangengizazi nje empilweni, kube I did not go lapha, ngabe ngangengize ngizazi. Kwangilekelela kakhulu ngoba mina ngangumuntu nje friendly, no umuntu olwayo futhi, ngoba kunezimpi engangiyibamba nje lapha. Ngikhumbula kahle ngenye ilanga ngapha uma sengifakwe kwebhuthi ya principal, ngoba kwazi kufika abafana baseLamonti bezongifuna elokhuzeni, ngigolozile esikoleni ngisho ngithi mina ilokhuza i-feeding scheme yasungulwa yimina la. Akekho umuntu ongaba nezibhakede, ngoba kwakuyimina nginezibhakede ela engangihamba ngalo ngiyolokhuza. Kwasho ukuthi kwakhona indoda yafika yahlala eLamonti yazenza umuntu engazothi naye sizoshaya umthetho la. Sikhulumela amandiya, ngathi mina umuntu okhuluma amandiya ngoba lento yasungulwa yimina lesikoleni. Usungula kanjani i-feeding scheme umfundi? Ngisungula kanje i-feeding scheme, kwakukhona amandiya ayihleze efika njalo nama-sandwich. Uma efika nama-sandwich ayihlala ama-sandwich lapha e-office azalahla. Kungekho umfundi uhamba uyothatha ama-sandwich. Kuthe sekuqala ngawabona lama-sandwich ngathi mina indaba lama-sandwich efike singanikezwe, kwathiwa no, kufanele kubonakala abantu abahluphekayo emakhaya. Then ngaqala kanjalo ke ngilibe ngingena mina ngedwa, ngifike ngithatha ama-sandwich, mase asalayo ngilinde ukuthi kuze kuphele i-break asalayo ngiwathathe ngiwafaka eplastic ngihambe nawo ngekhaya. So iqala kanjalo ke, kuthe nje mhlawumbe emasontweni amabili ngiyenzile leyo, mhlawumbe isonto lesithathu kwaqala manje sekukhona abantu abangenayo bezothatha ama-sandwich.
kwaqala manje sekuyimina lo oqale lento ongasawathola ama-sandwich sengumuntu ofika late sengifica khona o4 slice hayi baba ngakhononda ukuthi hayi sengifika sengibekelwa kuthiwa no you have to leave some for Michael because he started this so kwagcina sekubonakala ukuthi hayi ama-sandwich aseyaphela ke manje then kwase kwalokhuzo kwathiwa no asilo abathole i-feeding scheme yangena kanjalo yaqala kanjalo ke i-feeding scheme ngenxa yokuthi wena wahamba kuthiweni blessing noma ukhohlelile nomthimlile angikhohlelile okay Thwancese okay ke nansi yaqala ke i-feeding scheme njengamanje laphana which is something good kahle kahle uyohlala ukhumbuleka ngayo emlandweni wafunda ke wazwafika ka matric yes then kwenzakalani after that no sengifika ka matric then ngase ngakholwa ke ulamukela kanjani ivangeli ake sithole le ukholwa usekhona esikoleni noma wasungaphandle ngase ngangikhona esikoleni unyaka omugcina nje ngahamba ngasindiswa kwi-open air kwakushumayela omunye umfundisi wakuthiwa umfundisi uNdlovu usaphila namanje umvangeli wayebizwa umvangeli back then somfundisi manje washumayela kwi-open air ngasindiswa ngifunda khona kwisikhathi standard 10 ngasindiswa ke lapho ke impilo yami yashintsha lapho ke lento yaMoses yaqala ukufunctiona lapho ke ukuthi ngoMoses ngasindiswa ke ijeni yami yahamba ke ibanga ke njobe izifike manje njengoba sumfundisi manje njengoba sengumfundisi bathi sofika ke lapha sasikayijaha yini le eyakuthinta ukuthi uzosindiswa ngibuziswa yini 2017 ngisindiswa kwakushumayela uNJ Sithole washumela khona kanti ngezi but ngikhumbula kahle ukuthi sasihlohlene nje siyigenge ngangilandwe ezinye insizwe ngeke ngisazisho zolani ngeke ngisho bafethu ziyangilanda insizwa lapha ekhaya zithi kumina hey akuzintombi etendeni la Sithole ake sinyukeni sobona intombi lapha hey sasisuke into ongayazi sonke sisuke with mentality ukuthi yabona ke laphana sobamba intombi engangiyihlaya ngedwa ngoba kwathi uma kubizwe altar call kanti khona into esengithintile sengiyaphambili ngokwamukela inkosi hey mase sibuyele emuva ngangihleka into ongayazi igenge Ndoda sofuna intombi wena uhambe usiphoxa manje lapha lokhuma ku altar call kanti abayazi lento engibambile abawazi lokho sofike wangithinta ngoba abange besabuyela bona it ended up sekuyimina sekuyijeni yami ngedwa leyo yansuku zonke so wena yini le eyakuthinta washumela kakhulu uGatsheni ngalobo busuku lokwakuyintambama ngikhumbula kahle ukuthi ngangiphethe amakhekhe ekwakuthiwa ama-8 samo ngangiphethe amakhekhe ama-8 samo ngiphethe ne drink ngalolo suku lolo ngiqeda kwenzela umcimbi ekhaya wesiphandla ukuthi hayi ngendlela engihlupha ngayo ngazuthi ngidinga ukwenzela isiphandla imbele shoda ngesiko ngenzela imbele ngoba ngikhumbula kahle ukuthi uwona lo nyaka ngenzela imbele ngoba ngikhona lapho kuleyo open air leyo engangihamba nabangani bami bengitshelile ukuthi kuzobe kukhona open air ngathi hayi ngizobavala ngezikhathi khona lapho ngizofika senginawo vele lento yokuthi nginakho ukulunguza esontweni ngiphine lokho kanti ngalolo busuku lobo uzoshumayela ukuthi kuyongisiza ngani ukuzuziswa ulahlekela ukuphila lapho ngezwe ngathi ngishawa ugesi ngezwe ngathi ngishawa ugesi ngasindiswa lapho ke same time khumbula kahle ukuthi ngabona isiphandle ngathi nje siyanginukela mina ngabona ngathi isiphandle siyanginukela hayi into yamanje into yakudala ngabuze ngasikhumula isiphandle ngafika ngathi hayi ngiyabonga nakho bathini ekhaya ekhaya bazange bangilwise abazange ngaleyo ndlela leyo ngavele futhi nakhona ngasebenzisa istrategy ukuthi nayo isiphandla vele sesivele saqabuka ngasihambisa lapha elokhuzeni ngoba sase sizingishisa so nakho ke manje susenziwe bathini kabangani laba ekade niganga nabo ngoba ungagangi wedwa benzela bakujoyina nabo bayasindiswa noma baqhubeka nempilo yabo sebekubiza ngebhari ukuthi abuka le bhari enzani manje kwaqala ke ukuthi uma sengisindiswa ke ngathola leli gama lelaba bengibiza ngalo ukuthi hayi mission impossible kwathiwa mission impossible abantu abaningi basangibiza ngalo nje lelo gama kuze kube namhlanje so hayi mission impossible usoshaya imission esontweni okay so ushaya imission esontweni kanti hayi uNkulunkulu kanti hayi ngithintwa amandla ngithintwe ngaqala ke ngakholwa ke nje impela ke abanye ngangihamba nabo bagcina besala endleleni abanye ke baqhubeka abanye basakholwa ukuze kube namhlanje okay ngifuna singene kulena ke lokuyiyona ke
ngicabanga ukuthi sihlangene ngayo kakhulu. Nakho ke manje usuyakholwa usunebandla okhonza kulona nani. Silandise leyo mshado. Ushada kanjani imshado bemibili? Yeah. Ake singene kulokuqala kwenzakalani? Lokuqala ngithola ithuba ngashada. Uma ngishada kulokuqala umshado ngashada 2 days. Uthi ngizothi 2 days lo ngawushada ngoba ngashada mhla ka3 umfazi wahamba mhla ka6. Imake manje ngifuna ukuhleka. Yabo but ngifuna siyibale lento. Uma uthi washada 2 days washada 1 2 yes kwase kuyaphela ku3. Hayi usilandise futhi kwenzakalani? Uma kuphela kwesithathu umama lo ngathi sengishada nawe esevele seyithwele. Uma seyithwele ke umama abantu abadala babethi uyangale. Before ayithwale sibuyisele emuva ukuze sibe nihlangana naphi kanjani kwenzakalani, how is the relationship? No, ukuhlangana kwami naye ngahlangana naye kwaku2018. Ngihlangana naye etendeni thizeni enkonzweni. Mengihlangana enkonzweni ngithi mina hayi ngeke lengane lengihlangana la etendeni lengane le engiyibona eThekwini yangibalekela. So iyona lengihlangana la etendeni hayi exchange my numbers 2018 loyo. Then kuthe ngabo 2018 kona 2018 ngabo June yayithi 21 lengane awungayenzela ideal kamkhipheni iphathi. Wena wenzela yona iphathi? Mina ngenzela yona iphathi ya 21st birthday. Seniyajola seniyathandana kwenzakalani? Siyajola manje siyathandana manje phela sisa abantu esijola ukuthi sikhulumile nje ukuthi impilo yethu iqondile, impilo yethu sibhekele emshadweni, so sengiyaqala ngiya-investa kunkosikazi. Awuthe ngoNovember awushaya inkomo. Ngifuna isijaha futhi uyenzela iphathi? Ngiyenzela iphathi November. Bapha abazali bayo? Abazali bayo bakhona. Bajabula abazali bayo babefisa babekuyisifiso sokuthi bayenzele iphathi lengane. Amandla engekho. Kanti mina ngizofika ngalowo nyanga loyo. Bangi-appreciate ukuthi hey bebengalindele ukuthi ngoba babe namahloni ukuthi lo muntu ngoba uyiphathe kahle sizoyithini indaba yakhe ngoba uzothi 21 kanti ngizofika kulobo omnyama lobo. Ufika kulobo omnyama ufika ezubani kubazali? Ngoba phela ukakacila ukakalobola kwakenze lutho. Ufika ezubani ozokwenzela ingane yale ekhaya? Ngifika as boyfriend nje. Sengiyaziwa vele. Sengiyaziwa nje vele as boyfriend. Ukuthi vele ngiyimisele vele sengiqalile vele ngiyakhuluma izinto ezipositive. Ukhona ubaba kulomuzi? Ukhona ubaba kulomuzi. Now uyamukela. Nawe uyayamukela. Okay, qhubeka nodaba lakho. Nawu kuthe ngoNovember kanje amaphepha kuona u2018. Ngihlangana 2018. Najola 2018. Nenzelana iphathi 2018. Niyalobolana 2018. Okay. Khilalele. Nasa shaya amaphepha kuthiwe ngo2019 then ngicathi kwaku February la kwahlala khona isisu ke khona discover ukuthi hayi umem useyithwele. Uma eseyithwele kumem ke ipolicy ke yamabandla ke ngizothi yamabandla because it's not written in the Bible. Ya ithi akufanele nje basenonene ke into esayifica khona nakulenza indensweni ukuthi no you have to get married for ukubalekela ihlazo nanokubalekela ukungcoleka kwe local church leyo then ke with then sase siye hotela ke then sase siyashada. Ayisho lutho ngokuthi ngokulala mhlambe ku right ngoba kufihlakele kodwa manje uma sekuvela obala sekukhona umitho okukhona ile sekufanele lifihlwe khona ihlazo. No liyasho ngokulala. Liyasho ngokulala ukuthi phela iqiniso limsula la insindisweni asikwazi ukubabona abantu abalalayo nabalalanayo. But hlezi sisho ukuthi every deed is a seed. Ngamanye amazwi lokho sukukutshala ikona uzokuvuna. So njoba nitshala ngale singaniboni nokuthi nyalala kuzovela njoba kwavela kumina. Thwa konke akukho kufihlwe ngeze kuvela. So kwagcina kuvela ke kumina ukuthi ke lo kade sesikwenza ngoba bekwaziyo even nakantomazana ukuthi asikwenzi. Kodwa kwase kuvela imphumelo ke ukuthi siyakwenza ngoba bathi bayakhuluma bathi izinto abazenzi kodwa uthola ukuthi bayazenza. Kodwa manje inkinga ke nansi ke indaba inomphumela lana ekulaleni kunomphumela. Ekulaleni showcase kunomphumela it's either kuba ingane noma kuba isifo thizeni esiba kumuntu.
kunomphumela nje umulala nje fanele wathi kunomphumela ozothola yeah so sawuthola ke lo mphumela wakhulelwa kusisi ke then ke into yebandla akisho njalo ukuthi ngoba vele sesilobonene vele njoba silobonene vele I period of waiting umulobola umuntu kwaku 6 months then fanele ube sure nje ube ujime nje umuyinceke ujime nje umzalwane ukuthi uma uzolobola umuntu fanele kube khona I period of 6 months ukuthi ni prepare umshado kule period of 6 months because siwe kubalekelwa kona lento yokulala ukuthi ningalalani ningakashadi ngoba sex before marriage it's a sin so wakubalekelwa leyo nto ke ukuthi kanti vele kuzokwenzeka vele ke kanti sesiya lalana kwavele imphumela ukuthi uma ivela ke imphumela ke then what decide ukuthi ke kufanele ke kushadwe ke sikuvela imphumela nje si right siyathandana si right kuvela nje yonke imphumela si right then ke kwase kuforcewa ke then ngikhumbula kahle ukuthi nganqaba ngathi mina ay la ngathi kuzoba umuntu oqala oexposekayo ngicela ukuexposeka mina la ngicela ukuthi sishade uma ingane isikhona ngiexpose kwasho ukuthi ke la ngangikhonza khona bandla thizeni ngangikhonza nabo abazali bentombazane so ngangizobe ngizohlaza abazali bentombazane nodadewabo plus nami ngiyihlaza ngoba la ngangikhona ngangumuholi awazi we person wayephambili so what decide ukuthi ngihloniphe iprotocol yebandla then we decided ukuthi ke let us get married yini le eyayidala ukuthi wena uthi ufuna ukuthi uma kushadwa ingane esikhona yini le owuyisola it's because njoba ke manje sekulungisela imshado sekuyikhona into engiyibona ukuthi asisazwani ngayo sengibone enye behavior entsha ebengingayazi all along so uma ke abantu abadala bekhuluma bethi hayi khohlwe lokho ama symptoms okukhulela kungenzeka ukuthi uyenyaliswana khona okwaliswayo so that's why ngathi mina no ake silinde singena nje vele emshadweni ngiyabona ukuthi kunento wrong but as much as ngangithanda kodwa ke kwaphoqele ukuthi umshado uqhubeke waqhubeka kanjalo umshado so ngolanga lomshado I-wedding day kwakunjani ngelanga umshado kwaku right yonke into yayi right everything it was good sashada nje hotel sishadiswa umuntu umfundisi uthizeni washadisa kamnandi nodade ejabulile nodade nje ejabulile ku right then sahamba saya ndawonye sahamba sakhudwa nje sahamba saya sawusherishi room then ngosuku lesithathu yikho la engathola engafika khona endlini ngibuya I'm not too sure ukuthi ngangibuya kodwa ngangiphumile ngemoto khona la ngangiye khona ngihamba ekseni ngafika endlini ngabo mengicabanga ku2 la ngibuya khona ngifica udade uqoqa impahla zakhe and wayengasathinteke wombona nje nathi ebusweni ukuthi if intando yakhe ingenziwa singamane ukuphuma isidumbu khona la mhlambe naniphazamisene khona emphefumulweni uhamba mhlambe kwathwamba uthenga isinkwa nohamba usuku lonke umusucabanga nje usubuyele emuva yini le engaka esengadala ukuthi umshado uphele ngosuku lwesibili ekubeni bese nibekezelelene sonke lesikhathi izinto zingahambi kahle no akukho okusasisistane ngakho akukho nje okwenzeka ngikhumbula kahle akukho okwenzeka nje ngafika nje mina imuthi sekuyileyo muthi leyo ngafika imuthi sekuyileyo muthi futhi as a result ngaqamba amanga ekhaya ngathi mina no njengoba ngimhambisa nje usayobavakashela ngifuna ukumjwanga ngifuna ukumthatha ngoba ngangingafuni ukubonakala ukuthi ekhaya lento isiyalwiswa ngempela lento le yabantu abakhulwayo nayo lento yabantu abakhulwayo isiyaliswa kwamele ngibe ne strategy engifika naso then ngafika naso strategy ke sahamba ke akaphindanga ke wabuya ke mva ukuthi sengimthathile ukhulelwe ngaleso sikhathi ukhulela inganyama abantu bayakhuluma lapho left and right bethi yakusiya yakhe lo ngane ngithi mina hayi yami athi hayi akusiye yakho leyo ngane lo muntu loyo ubonile amaphutha wayesebaleka emshadweni baleka ngathi mina no akusiye eyami leyo ngane iphi manje ngane ingane ikhona manje ineminyaka nje u6 eyakho ingane eyami ingane ayikho lento eyishwa ayikho lento eyishwa abantu eyami ingane futhi ke wena wafika lapha na vele kuseyintombi ngangazi kahle futhi lapho ukuthi ayikho into engangiyinothisile mayelana nendaba
zokuchitha nokulokhuza nokuba seceleni nje kwakungasinto intombazana yayinobuceleni nobuvanzi kwaba yilokho nje uma nihlangana nisake nihlangane uma nixoxa nithini mhlambe uma nikhuluma nangengane kukhona nixoxayo no the only thing esikhuluma ngayo nje kuyeba ingane asinayo isikhathi sokuxoxa asinaso nje isikhathi sokuxoxa kakhulu so akukho lena ke nayikhuluma khona nje le ndaba ukuthi hayibo njalo kwenze ukuthi no akukho nje angifuna akukho nje la esakhuluma khona safika la ekutheni khona ukuthi no kwenze ukuthi mhlambe ngiyaxolisa ukuthi sengiyadiscover ukuthi iphutha lala kuphi no akazi nje been over 7 years now kuthule nje sihlangana ngengane nje umngane kufanele ize la kumina iyeza la kumina befanele ngenze into ezesikole ngiyayondla every month mhlawumbe masibuyele emuva ngesikhathi kwenzeka ufike ekhaya ngalelo langa uthola ukuthi awusekunesimo esikanjena kwathini nje kwena kwavukula kolukhulu ngazama ukuzehlisa kwavuka lavukula ngamthatha ngamhambisa because ngabona ukuthi ukugoloza kwami la ngeze zisilale ngamthatha ngamhambisa waya kubo mefika kubo wathi Qwibu ukumbona umuntu umwade ngekho right mefika kubo wathi Qwibu ngoba ngikhumbula kahle ukuthi mefika kubo we started to have conversation sengikubo naye umuntu ethi no hayi ngizoba right waqala ukukhula down esekubo so environment esakumina nje hayi nje wayisilwane then waqala lapho ke nje kodwa kuba isilwane ke ngoba mina uexperience nje noma ungene enkantolo ngiexperience ngayo uexperience then ke uthe mase sekhulelwe ke sesihlukene sesidivorcile ingane yazalwa ngo January 2 shuthi 2020 January 2 2020 walandwa yimina esibhedlela ke wahanjiswa yimina eyoteta wena khona hanjiswa yimina ngenxa ukuthi ngangincenga ukuba ngimhambise because I was not an option empilweni yakhe so ngangincenga ngoba I knew ukuthi ingane ayeyamlengane le then ke ngamhambisa ke esibhedlela umuthi you were not an option ukhona yini babe nama option as a family ukuthi asikuncengile okay no asikuncengile because kwase kuphela kunamagama esasishintshana ngawe kuwona lo 2019 kuyale ko July kwase kunamagama kwase kushintshana ngawo phela ukuthi lokhu nalokho umuntu asho kwakhe then ke wagcina ukungasazwani sekukhulu sekuthinta nama families ke manje sekungenele nama families ke ukuthi ayisesikhomana ngeminwe ke manje ukuthi ayisalungiseki lento siyabhebhethekeka isiya lokhoze siyaphezulu manje as yonke lento iyenzeka nisakhonza ndawonye yonke lento isiyenzeka besikhonza ndawonye wagcina engasa ngenxa yokuthi sisasikhula wagcina engasalokhozi wagcina esehlele ekhaya yena but ifamily nisakhonza ndawonye nibukana kanjani la ebandleni kwenzakala hayi siyakhonza nje siyanikezani uma siphuma ekonzweni siyanikezana izithembiso ukuthi nokuzoba right kuzoba right ntambama ingene ingcingo ngiqale ngikhuluma okuhlukile ntambama qale ukukhulunywa okuhlukile kwesinye isikhathi kwengakhulunywa okuhlukile ukukhulunywa okuright okupositive uzube nethemba ukuthi hayi nokusolungisa isimo solunga then ke wazwa yodeta ke kwathiwa no angiphinde ngilinde sizolunga but ngalesikhathi etetile kwangathi isimo siwest kakhulu ngoba ngikhumbula kahle ngimthatha ngimlanda esibhedlela ngimisa kubo kwakufanele eze in 2 weeks ezotshengisa abazali bami ingane ukuthi awunayike ingane because everyone was concerned ngokubona ingane ngoba kunaleya ndaba le uthi sifuna ukubona ukuthi iyafana nabalekhaya kwijeni yami nje naye usisi ngoba ngikhumbula kahle ngifika ngomhla ka2 esibhedlela wathatha ingane wrong ngifika nje mhla ka2 na ngathi mengifika ngamtshela emehlweni ngathi mina nansi ke lento abantu babeyisha kusingane yami le then ngasingahamba ke ngawolanda abazali bami ukuthi no I wasn't ngizo verify uma sesibuya sesongena u7 eArkekan songena u6 noma u7 lapho sesizongena leso sikhathi sokubona abantu eArkekan ntambama ebusuku
then mase siyafika wafika washa amagathi ngingena nje eminyango wathi uyaxolisa ngiphambana izingane then ngathi mina this is my son confirm ake naye nesalikwazi zami ngangihamba nazo zayi confirm ake ngani ukuthi no zasho ukuthi lo phozo siyawubona lo phozo ukuthi hayi ingane nansi ingane so ngizama ukubheka ke njengamanje akukho lekwake kwangenelela khona ke mhlambe umfundisi ebandleni abanye abazalwane kuzanywa ukuthi ilungiswe ke lento ayifixwe manje lento abafundisi bangenelele kakhulu abafundisi cannot blame abafundisi different churches our leader at the time wangenelela kwisimo washo ukuthi isimo ayasilungi and futhi siba worse than before la kuwena akukho ke kufike mhlawumbe uma uwedwa ucabanga ukuthi uyafisa ukuthola the root cause ukuthi kwenzakalani the reason ngibuza lo mbuzo ziningi into ezishiwo njengoba ushilo ukuthi ngesikhathi ekhulelwa abanye basebekhuluma indaba engekho bethi mhlawumbe ingane akusiyona yakho kanjani and amen njengalezi understand ukuthi siyakholwa yonke into right akukho lokho akufika khona mhlawumbe ukuthi hayi ngeke sengathi kunesandla sesithathu la kunesandla semfene la kunomapholo obokhona la noma osenza okuthile sase yayifika lo mcabango lo ukuthi kunomuntu and ngibona kunomuntu vele ngoba wawuthola ukuthi uma kwenziwa lezi zinto lezi kufana nokuyothengela izingane uthothi uma sihambile siyothengela izingane siba normal nje as people aba communicate rights thola ukuthi soba nenye plan kodwa uthola ukuthi umuntu masefika kubo yonke into athi nikhuluma ngayo siklashiwe thola ukuthi sekuokunye ubone ukuthi no la khona esinye isandla esisebenzayo la kulento ne-information ke yabantu ke nokuthi ke wayenento yokuthi ngeke ngize ngibe capable ngizwakala ndoda so ke asikhuluma iqiniso ke elimsulu shosho namanje mfethu awufisi wena ukwazi ukuthi kwenzakalani no khuluma nje iqiniso ngenxa ukuthi boyine kwakunokusho naye okunye ayikusho angifisi okuningi nokwazi because okunye nginake enhlizweni yami ukuthi cha umene ngenza iphutha la this was not meant for me la nje noma sekwenzakalile nje ngoba khona ingane kahle hle lokho kwangingadalelwe mina kwangingadalelwe futhi yena ngoba phela amanye amazwi ayewakhuluma that time ukuthi ngeke ngize ngikwazi ukuba capable ukuthi ngikwazi ukondla yena nengane so that's why we have to go both ways so angifisi ukwazi ukuthi ke kahle hle kwakuyini injongo kahle ngoba kusukela because kuyinto vele ngizothi anginandaba ngoba ngiyakholela ukuthi vele she was not for me so ukhona empilweni yengane ngikhona empilweni yengane 100% every month manje njengoba ukhona empilweni yengane akwenzeki mhlambe let's say birthday yengane nobabili nabazali ngenxa ukuthi kuthe kuphela u2 weeks engafuni ukuletha ingane ekhaya ezizalile then kwaba khona ukuthi ngihambe ngiyilanda ingane uma ngilandele ingane then kwaukuthi ngenxa ukuthi ngangimthengele nane-phone kwakhona into ekuthiwa ibizwa ngokuthiwa ama-push gift then ngangimthengele ifoni then ngase ngiyamphuca le phone ngoba wayesengiblockele even nakuyona ifoni ngenxa ukuthi kwakunokukhuluma phela siphinde siphikisane ngamagama then ngase ngiyamphuca ke le phone then kwayise emva kwalokho ke then wayesengivulela ke i-case okuthiwa i-protection order ethi ngingasasondeli kuyena nengane so kwafanele ke sihambe ke izinkantolo ke lapho ke ethi nje he want nothing and angazi ukuthi yini lento yayimenza ukuthi enze into eyayingaka wathi hayi akadinge lutho oluqhamuka ngakumina so kwenza protection order ke then ke kuthe mase khamba isikhathi ke then inkantolo kuyasihlukanisela ukuthi ingane siyibona kanjani then ke ngase ngiba nalo ma weekend ukuthi ingane ayino ngiyibona uma kuhama weekend ngiyibona until ke manje njoba isindala ke manje isikifike njoba ade ifikile nje ngonyaka ophelile yafika ngoNovember iziyama nge31 usho ukuthi uChristmas wami uNew Year wakhe so should next should kulonyaka kuzoba uChristmas wakhe kuba uNew Year wami njoba kuyiphasika nje ngiyayilanda mhla ka2 yazi ngeke ngicabanga isakhonza ndawonye no asisakhonza ndawonye akasakhonzi kuleli bandla sasikulona nama ngisakhonzi kuleli bandla sasikulona senahlukana nababandla okay ama families abadala nabo kusho ukuthi ubuhlobo babakhiwa busekho no busekho
Yazi lena ngiyangena nje kuyona iyafika manje emqondweni bengayihleli ukuthi ngizoyibuza la ensindisweni la enkolweni iprocess yomshado amalobolo na yonke lento ngithi kusuke kwenziwe khona lento ke ekuthiwe ngokwesintu kuchelwa ngenyongo noma ukuthelwa ngenyonga ngaza ukuthi angizange ngiyenze nami naningayenzanga no asasingayenzanga ngenxa yokuthi sisindisiwe ngokusindiswa ngithi ngobuze lo mbuzo ngoba ngibuziswa ukuthi abanye bake bakhulume zona lezo zinto uma sekunezimo kanjengalezi bathi hayi umakoti wayichelwe ngenyongo lekhaya uyozafe umakoti wale ekhaya siwabonela ama accident abantu bechelwe ngenyongo kodwa behamba bechiliwe behamba bechiliwe ukuhlala kwamakoti akulele enyongweni akulele emaloboleni ngisho ngamlobola ngisho ngebhanoyi uma ngobuza lo mbuzo ngizizathu sokuthi baya divorce abantu kodwa ke kuthiwe ha wena ngisho noma usushadele kwenye indawo usewumakoti walekhaya ngoba wachelwa ngenyongo angazi isebenza kanjani leyo nto ngiyi-understand ukuthi umakoti walekhaya ushadele kangcoba okay siyakuzwa mfethu sikuphi-ke njengamanje nempilo no impilo i-right njengamanje uNkulunkulu anginikeza umuntu okwakuyena ekwakufanele kube uyena from the word go so ngamthola ke isithando sami nje manje ngashada futhi naso you are happily married I'm happily married ngamshada nje futhi umshado wami nje futhi awuzange nyube ihlazo sashada kahle ke konke lo ngangikufisa empilweni kugcina sekwenzeka kuyena unkosikazi wami lo nginaye manje yes lo nginaye soqeda unyaka wes7 manje sesendlalile uma ubheka ukuthi sino 2 years emshadweni sino 5 years emjoleni yazi uma sibheka indaba yokuthi uyindoda yama 2 minutes nucleus kusho likhulu lokho ukuthi uyishayela nje u2 minutes but usuhlale 7 years lana it's something edinga ukushayelwa ihlombe ngempela but sesizova la ke mfethu kuye yonke into ngingithanda ukuthi sifunde isifundo siphi isifundo la osifundile wena as ongazidlulisela komunye umuntu ongazidlulisela kwindodana ngelinye ilanga ukuthi empilweni ukugwema isimo esinjengalesi fanele uhambe kanje into engiyifundile la kulolu hambo lo especially lo mshado thola ama confirmation inhlizweni yakho nakubantu yabona kunabantu abayokuconfirmela umshado wokwesinye isikhathi labantu laba basuye bethi uright loyo muntu usuke ngekho right for wena laba basuye bethi lo akekho right uyena umfazi ozomisa umuzi ke loyo laba ngamfuni lo bangamfuni so I've discovered letho emshadweni wami na kwifamily yami ukuthi okay lo babemthanda wayengekho right lo bangamthanda uyeke uyena umuntu obamba umuzi wasemambatheni ke uye ke okuyena unkosikazi ke ngimbona naye ngiyamthanda mina wena futhi sengaze ngayitshela ukuthi njobe ethandwa yimina nje kuphelele so iphutha esingalenza isike sithi khona isisheshe ukuthi la khona intuthu futhi kusuke kukhona umlilo uma kukhona into enothisayo hamba yo check ukuthi awukho yini umlilo lapho musu ukuthi intuthu ivele iyayiqhamukela nje ayikho into empilweni evele iyiqhamukele uma kukhona into eqhamukayo kusuke kukhona into kufanele udige kuyona lapho ukuthi wa ngoba uma sengibuyisa ngirecalla nami sengibuyele emuva ukuthi zayikhona izintuthu zona eyivezayo kodwa ngangenxa ukuthi ngangina lento ukuthi ngiyathanda nokuthi abantu babethi uye lo because phambi kwabantu wayiveza ewuyena kodwa ngale behind closed doors nakumina wayiveze uyena but ngale abantu bemthanda but only to find lo kwangasiye ngobonke abantu babeshokekile ukuthi no akwazi ukuba yena bonke babeshoyo into ukuthi nithi uyena lo wenza lento uyena lo kulethela amaphoyisa esontweni walukhonza azokuseva ngama summons so experienced ukungena ecourt ngiyohlala ngenxa yakhe uye lo wena umbona esontweni uthi she's the perfect match lo muntu loyo ngaphezulu ngaphakathi enhlizweni yakho uphume ekutheni ugqokeni uphume ekutheni uyirepresenta kanjani yena umbona ingaphakathi lakhe kazi linjani yazi lo mbuzo engizobuza ngiyazi ukuthi awukuthinti wena kakhulu ukuthi khona nje into efikayo njengamanje emqondweni
Usisi angizingathanda isikhulume ngomuntu engekho ukuthi ayikhulumele entweni njengalena but ukudlula nje ekutheni usisi njengamanje esakhe isimo sinjani in terms of ubudlelwano ushadile nefamily kwenzakalani? No sisi ubudlelwane bakhe angikakaze ngizwe lutho. Ukhona kubo usahlala kubo into engiyazile ngihlala kubo kokubudlelwana nobengakaze ngizwe lutho ukuthi mhlawumbe uselojoliwe noma useshadiwe noma sekuyini usakhona nje futhi usanaleyo ngane leyo. The reason ngidlula kulokho akusiko kwami angene kukona but ngicabanga nje yazi kunezinto thina abantu abamnyama esingayinaki kwesinye isikhathi and zisilimaza uthola ukuthi mhlambe kwesinye isimo kunokushayiseka nokulimazeka mhlambe engqondweni indlela nathizeni kunento emphazamisile umuntu then bese sibheka thina ama results uthola ukuthi sabheki umsuka wokuthi aza behave kanjena lo muntu mhlambe kwi-past noma ekukhuleni khona la shayeka khona phela ngisho ukuthi njalo mfethu into eyifikelayo nje emqondweni ukuthi ezinye izinto ziyadinga ukubheka ukuthi yini ledala ukuthi umuntu yonke into kade ihamba kahle avela ashintshe esikhaleni ekungenzeke lutho. Ngibuziswa yini lo mbuzo futhi ngiku-experience ecishe ifane njengamanje with lo sisi engishade naye ngize ngambalekisa-ke mina because ngithi mina uma uyindoda unkosikazi ufika kuqala ngize ngambalekisa ngathi ngoba ngiyabona lezi zinto ziyakulimaza zikuphendula umuntu ongesiye awuthu ukuhlala endaweni ekanjena so that i-relationship yethu ingezu phazamiseka but kudaba la ngelinye ilanga lolo olubalekile ilolu lakho sesivala mfethu khona ungafisa ukushare nomuntu obukele nomuntu olalela. Sesivala khona isikhathi sokukhala khona isikhathi sokujabula. Ekukhaleni kwami ngise ngijabula ngayisolo ukuthi ngakhalelana because ngacishe ngaba nesifo senhliziyo. Nganginesisindo sokuthi ngancipha emzimbeni ngangigqoka size 36 ngancipha ngaze ngafika ku28. Ngikhumbula kahle ukuthi kuleyo period kwavele ngavelwa isifo ngaba namathumbu umzimba nje wonke ngisho ekhanda. Ngaba namathumbu ngahamba ngaya eclinic bazama bahluleka ngaze ngasizakala eMos. Kondawo kuthiwa iseMos ngajovwa khona ke kwakhona kuba ngconywana khona ngenxa ukuthi ngase ngumuntu engathi une depression but ngangazi ukuthi ngelinye ilanga uNkulunkulu uzisule inyembezi njengoba esiyisule la I'm happy. I'm happy, I'm a pastor, I have a wife with one son. Khona indodana eyodwa nje efana nayo futhi le. How is the relationship between the two of them? Inkulu kakhulu ubudlelwane babathandana ngendlela esimanga and ngiyayibona i-way forward and bathandana kakhulu nje noma one step mother sakhe sayithanda indodana yami le. So nje yonke into nje i-right ngiye ngasho ukuthi nje I found the one. Ngesibindi ukuthi no ekhaleni kwami ngakhala kakhulu kanti uNkulunkulu khona akufihlele yona. uNkulunkulu khona angifihlele yona. Kuba ngizange ngiyidedele le nto ngaba nginayo lento enginayo. Asidedele sabantu. Sidedele sabantu uNkulunkulu kunento efihle ngale. One, two. No, ngiyakuzwa mfethu ukuthi khona lento uNkulunkulu ayifihlile. Isuke ikhona ngalena. Ungakhali kakhulu. Kuthi angisho nolalele lapho mhlambe nawe udlula kwisimo esi-worse than me. But uNkulunkulu kukhona into akufihlele yona. Ungavuma ukubamba kakhulu, ungavuma ukubekezela futhi kakhulu entweni engekho. Ngoba into enza ukuthi abantu bazibabulalana it's because umuntu usuke wabekezelela entweni engekho. Uthola ukuthi lento okubekezele kuyona ikhona noma ayikho ngoba ungabekezeleli u10 years after 10 years usudubula unkosikazi usuyambulala kanti wena lento okufanele ngabe wayiyeka abanye bangihleka bahleka mengisho ukuthi into yami yaphela within 3 days manje kuyitestimony yami ukuthi ngiyabonga ukuthi yaphela within 3 days kunabantu namhlanje abahlela emshadweni they are not happy for years
abajabulile bahleli kude emshadweni basabani ukuphuma ngoba nami into engizacisa kakhulu kwawukuthi abantu bazothini i-community izothini ibandla lizothini ama-families azothini but ngakwazi uku-overcome konke lokho namhlanje I'm happy ngi-right ngiqhubeka nempilo yami ngiyaphila. No asibonge kakhulu ngesikhathi sakho mfethu. Sibonge nokuthi ke asikhulumi namhlanje uDWW sikhuluma udaba lentokozo namhlanje ukuthi ake umuntu uthokozile impilo yaqhubeka. Kunjalo ngiyabonga kakhulu nami ithuba engilitholayo ukuba ngizoshare mfazi ngangishilo vele ukuthi ngelinye ilanga ngiyokukhuluma will tell my story. Njengonqamalanga. Okay asibeke lana ke ingxoxo yethu namhlanje la kuhambo la Jenny la isibheka khona ke udaba lensizwa lapha na ke umthiya uSifiso waKambatha insizwa ethi yashada nje insuku noma yashadelwa insuku ezimbili kuphela kodwa okumnandi ukuthi ke kulezo insuku ezimbili kwazaleka lo 7 years still counting futhi ngoba phela khona neminye ezayo kukona lokho. So nawe ke uma unodaba ofisa ukuthi ulixoxe nathi njengoba bengishilo ke ngesikhathi siqala kulula ukusendela ke lapha na ke ivoice note ku 0614017076 0614017076 okanye uthumele i-email media@gmail.com. Ngaleka kwalokho yenza okufanele press lapha no like upress usubscribe and share ingxoxo yethu ukuze nathi ke sikhuthazeke sikhule. Ungaphinda ke futhi usithole ngokuthi uxhumane nathi lapha na ke emsakazweni iFly Radio siyatholakala ke njalo nje ngo6 ekseni kuze kubo 6 kuze kubo 7 ntambama kuzona zonke insuku. We still have incwadi ezidayisayo zikhona zama hard copy zikhona zama soft copy sinawo nemagazini ephuma njalo after 3 months ebizwa ngokuthi Flymac. Kuningi wena okwakho nje ukuthi ke uhlale nathi uthokoze usibonise nalapho ke siphuma khona eceleni. Until next time, God bless.